Lafa elihle elikaMthaniya. Sathula siyisizwe amanye amadoda nabefazi begwilika ngezwi lethu. Kwafa inqwaba ifela amahhala. Sanibonani ecosystem. Babefelali ngoba kwakufunwa imisebenzi. Ngeviki elidlule. Zimbabwe permit extended June onyakeni omusha. Kwaqalwa kwafakwa izinyanga eziwu-12. Manje baya extenda futhi. Eskom. Kusebenza ngaphezulu kwa-1,000 Zimbabweans. Vodacom. Kusebenza ngaphezulu kwa-5,000 Zimbabweans. Government departments ngaphezulu kwa-10,000 abantu bangaphandle. Data Mario Khumalo. Singakafaki ezinye izimboni. Kwa-Transnet, Prasa bangaki? Umbuzo uthi. Ingane kabani? Umzali kabani? Ukufanele engasebenzi. ezikaMthaniya zilixoshe kanjani ikati eziko? Lafa elihle elikaMthaniya. Sadayiswa eCodesa. Le constitution ayibhalelwanga thina abamnyama besizwe. Kuyoze kube nini sivuma lesimo? Intelligence sesithembele kunina. Akusetshwenze wedudula. Lafa elihle. Uthandi lona.